Lalelani lana ke emadoda. Mina ngeke ngisende i-voice note. Ngizosenda i-video enomsindo. Angithi ngendlela enizwa ngayo le. So nina abantu bama-taxi enibhedayo. Aba right aba right. Nina eniphaphayo nina eniphaphayo. Kusejuzi la. Uyangizwa? Ngifana nawe ngize ngizosebenza la. So ungacabanga ukuthi mhlambe kukwakho la. La kusejozi baba. Is either ngisekhona or ngihambile but la kusejozi la. You understand baba? Mhlambe ningabafana nokuba ngabafana. Kodwa into engizokutshela yona mina thina sisebancane blind. Kuningi esingakwenza ukudlula nini. Asingadelelanini madoda. Nokunishisa ama-Uber lapha, ama-Bolt lapha, lapha nalapha niyashisa niyadubula nini. Ingathi asikwazi or siyahluleka. Yebafana, ngifuna ukutshela noma nibadala ukuthi ngabafana nini. Ngiyangizwa, ngabafana nini. Yes. Hlaba ngempama mina uphathwe ushukela kumanje. Anisatshwa. Siyahloniphana, sikunika indawo yakho, senze esikwenzayo. Ngekho sabomunye la. So msunu wakho hlukana namasimba. Noma ngabe usoseshishini ophuma eCape Town, eGoli, KwaZulu Natal kwasho kwacima. NgakwaZulu ke mina qobo, ngakwaZulu ngingedwa. Ngiyabo? Isibongo ngumdungo adlamini futhi. Uyangizwa? So singathathani kabi wemadoda. Akunamfana la. Sonke siphatha amasende ngesandla. Siphatha amasende ngesandla. Uma uphatha isende ngesandla ungacabanga ukuthi uwe kuphela ophatha isende ngesandla. Msunu wakho. Thembisa yonke lemasimba wenu. Wayekeni lamasimba emadoda. Ngoba lento zama Uber nama e-hailing lawagcwele la manje lezi imoto lezi zivumele ugovernment wenu. Lo nini eningamazi eningamhloniphi futhi eningambhadali. So makayivumela ugovernment wenu lento hambani nobuza yena le why lento ikhona la. Nike lokusijwayela kabi. Ngoba uma sesizotholana one on one ngeke ulunge. Msunu wakho yilento engifuna ukuyivala ngayo nje ukuthi msunu wakho. Ungigcine ngungumfana sengiyindoda egcwele lengana nawe ngiphatha amasende njengawe ngesandla msunu. Igama jabula abantu bethi thina umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle ngidlala mayithi ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala ngiqhama jabula abantu bethi thina umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle noma lo mculo onzima uya ngokuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima uya ngokuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Ngidlala mayithi ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala ngidlala mayithi ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala ngiqamba jabula abantu bethi thina siyamazi umfana ucula kahle ubhala kahle. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo, kade ufuna umama ekhaya. Yethinta nami bazobulala, ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha imali ngalo mculo, kade ufuna umama ekhaya. Yethinta nami bazobulala, ngicela uye ekhaya. Ngiqhama jabula abantu, bethi thina siyamazi, umfana ocula kahle.